Azoke. Sawubona Okay, seqondile futhi njani? Yabona-ke hayi alikhelibi sinezwa kunina. Hayi, lalela-ke hlezi njalo ngiyakhuluma ngawe ngithi ngiyakuncoma. Nginethuba namhlanje kushaya interview encane lana. Yeah. Cela uchazela abantu ukuthi wena ubani uhlala kuphi nendawo and wafunda isiZulu kanjani and wenzani kulezi insuku. Mfowethu osemsakazweni ushoba lembuzo emhlophe Dennis Cebheza Mlungu omnyama uqamba kangishela cha. Ingidingi ukuze sitebele generation ingane zingicela ukhise ngobe noma ehamba ngocupha isikhala obuhle beza mfoka bhotheka ngoshi upoison imphungu nomaskid one side. Ngumthondo omuqezela abafuna amantombazane siphize leshimabo ngendlini. Thembekile ngoxaphalagxila amaxaba uvala kanjani eminyango amavovo endlini yimi lo uwena wakhuphuka lapho mfowethu yazi isiZulu ngasho ukuthi ngifunde kubantu abadala ngoba mangisetolo ngifuna bona abantu abadala ngibabuza ukuthi mangifuna ukuthi fanele ngithini ngisonga ulimi noma ngiguqa ulimi noma fanele ngithini mangifuna ukubeka ukuthiza hayi abantu abadala bangisiza bangifaka egiyeni so ngasho ukuthi mina manje cha mfowethu inhloso nothando kunjalo mashobana inhloso nothando nenhlonipho ukuhlonipha abanye emhlabeni njengani nonke la elokhuzeni enkulumweni hayi siyahloniphana akukho odlula ukuhlonipha emhlabeni Kunjalo. yeah ayiwensizwa Hey, kodwa, ngiyakuvuma